Ngegama likaJesu. Umi phambi kwenu Mama Masuku. Ngizele uzobona. Ngiyazi ukuthi uqalile usingenisile kahle. Noma kunzima endleleni, kepha siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasinqobela kuzo zonke izinto. Ngiyamuphakamisa ngezikhathi zonke. Ngiyamdumisa. Ngegama likaJesu. Amen. Ngime nje la phambili ngizothi kunomfowabo kamyeni wami. Ngazathi nje banalokho since kwahamba ugogo emhlabeni. Kodwa unalokho nje ukuthi ake azosukela lo myeni wami ngoba nakho yena ekhona. Uthi ngelinye ilanga-ke njengoba bekuDisemba ahamba ekhaya. Make efika ekhaya azange amtshele lutho ukuthi uzofika enzeni. Make efika ekhaya afika anqamula umuzi phakathi nendawo. Ebese thina sizwa ngani? Sizwa ngabantu ukuthi uthe make efika ekhaya wanqamula umuzi phakathi nendawo. Umyeni wami azange azambuzeke avela ayithulele. Bese kusisomdala-ke yena azothi ungani ukuthi wena ungambuzi ukuthi unqamulele umuzi. Umyeni wami athi yekela kunjalo, uyazi ukuthi wenzani. Bese kusuka amagama kusisomdala ukuthi uyabona uJehova lo wena enimkhonzayo. Ngathi akekho right. Ngoba wenza ukuthi uthule noma izinto sezonakala. Umyeni wami athi ngizothula noma ngabe kwenzakalani. Uyayazi into ayenzayo. Yena njengoba yenza kanjalo uhlose ukuthi lento ayenzayo ukuthi asukele yena. Manje mina ngizokumkhulumisa. Uzokwenza lo akuthandayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyithulele kwaze kwafikele ekugcineni. Usisomdala wahamba walikhipha ucingo. Manje impi sibhekane nobani? Sibhekane nosisomdala. Uselwa nesisomdala. Okuwumkhuleko wethu nje ukuthi Nkosi sisize ukuthi impi seyinqobe sizithulele. Noma ngabe siyathukwa, noma ngabe senzwani. Kepha kungalibikho izwi elizophuma kithi ukuthi thina sithele. uJesu Kristu.